Hey, yini le ndaba mangathiwa siyayixoxa manje. Kodwa kuzomela ngixoxele ukuthi kwenzakalani ukuze ngingababikho empilweni yakho. Uma wakho wahamba phambi kwamehlami esakhulelwe. Ngingabani nganginazo naye. Ngakho isona sizathu esadala ukuthi ngingababikho empilweni yakho yonke leminyaka. Kodwa-ke ngikubongayo ukuthi nakho usungifuna wazongithola. Kodwa babe indaba kuze kube mina ukufuna indaba ongayixabanga ngokufuna ukwazi futhi washo nokhulelwe. Kani yami ngazama ngayo yonke indlela xhumana noma ukuze ngikwazi ukuthi ngithole. Kodwa ngikwazanga ngehluleka ngoba uma wakho engasangidingi empilweni yakhe. Angigxeki futhi nalokho amaphutha nami enganginawo. Bese bancane kusekuningi esikwenzayo sijabulisa emacaleni kanti lokho kuzokugcina sekuze ufaka wena phakathi ngoba usungaka nje. Ziphi izinto baba? Ziphi izinto? Uyabazi ukufuna ngibizwile ngesikhathi ngisakhula ngikhula ngingenaba. Ngiyakwazi ngani yami ubuhlungu obuzwile ukuthi bengingekho eduze kwakho. Usemncane usazokhula bhekana nenkinga ezikhona la emhlabeni. Mhlambe mase uyibonile nami ngixolela ngamaphutha amenza lena empilweni yakho.